Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda isimbo izana isimbo and cuts isana nesimbo. Siyaxoxa kule channel we guys kunento entsha evilayo. Sibe kumacele ukuthi ke kahle kahle yena into eyamenza ukuthi nje aqhelelane nomzumbe umayini wayengamthandi umayini ukuqala owenza ukuthi hey. We guys, kunodade la ongibuza ukuthi imaphi ama-benefits for umuntu oba kwisithembu or umuntu wesifazane ugainani kwisithembu. Ngifuna ukuphendula ngizosebenzisa nangu macele ngoba manje sesiyabona ukuthi hawu kwenala isicabanga ukuthi bagayinile ama-benefits akhona sisho ngezinto senesiyibuka sibona umehluko kuyafana. Ngichazela ukuthi yabo manje umayeni usewugogo ngesimo sokuthi kunabazukulu, so ezakhe iy'nkinga sekuyezinye usazobala ukuthi umayeni ubhiliva awukholelwa ukuthi umamkhulu. Kusho umamkhulu, uyabona ukuthi i-peace ayikho i-peace la. Sengichaze ngiphendula loya dade wangibuza ukuthi ama-benefits kuba yini. Ayike sikhulume ngalento ukuthi nje i-peace yinto eqhelelene nabo, ukukhuluma into esondelene nabo. Bahaga ukukhuluma labantu bakhuluma njalo nala inkinga ingekho khona kunenkinga. Ngoba ngitshela ukuthi thina le minyaka ewu-8 sibuka uthando nesithembu sithi hawu kupholiwe-ke laphaya ngoba kukude, izindlu zakhona zikude, nemoto siyibona isithele ukuthi hayi iya kwenye indawo. Yena muntu osakhala ngokuthi mhlampe 15 years ago kwenzakalani. Simlalelile futhi indaba yakho siyayishintsha asisazi ukuthi sizokholwa kuphi ngoba kunenye radio interview aye kuyona wafike wathi yena wa-decide wanquma ukuthi isithothi siqala isitimela singena uyobe engasekho. Angithi ubabiza ngesitimela manje ziyajika iy'nkulumo, kujike zakhe iy'nkulumo. Mina futhi sengiyibuza ukuthi hawu, if ubazi ukuthi umayini akamthandisisi, why abuye futhi ayisondelise ey'ntweni zikamayini? Yabo sengiyayibuza ukuthi lento inoku-pretend-a yini. Ngisho ngani dade emshadweni kamayini wayekhona, sengiyayibuza nje ukuthi yayimhlopheni inhliziyo yakhe lapha emngcwabeni. Hayibo mayibabo eyayimhlopheni inhliziyo ebukela umshado kamayini, ewubuka-ke njengomuntu amaziyo ukuthi akamthandi. Uyabo ukuthi uku-pretend-a kuningi la ngoba phela sesiyayibuza ukuthi ile ngalo yakhe ye-support ende okusho ukuthi wayeyosupport umseleni. Khona manje ngiyayibuza ukuthi uyifeni yini kamayeni, because umuntu ozolobu ukhuluma ngaye ungaqedi usuke uyifeni yakhe, uyisupporter kaMseleki. Nakhona futhi uMseleki lento yakhe ukuthi bangisupporte kakhulu, ngibuye ngiyibuza ukuthi kanti akusiyona into yabo bonke. We guys, ukuyibona inkulumo ebafakayo nenkulumo ebabeka eceleni, isupporter kaMseleki, ifeni kamayeni. Ile nto phela esengithi ngiyayifika out manje ukuthi mamkhulu kwenzakalani. Sibone upendo omhlophe sesikungconywana la. Hawu sibone kuney'moto ezingafani sesikungconywana la. Sibone uMseleki futhi isikhathi esiningi ezo-report, noma-ke phela uku-report-a-ke khona kuhamba kube ney'nkinga because into uMseleki ayikhuluma enomunye unkosikazi ngeke ayazi eyikhulume omunye sengekho. Yabo le video le ngikuzizwa yonke into engiyishoyo, into engizokutshela ukuthi i-peace ayikho. Ingaba khona imali, naleyo mali futhi usunikeliwe ngokuhamba isikhathi lo husband lo buya jike akudelele ukuthi ukunika imali kakhulu, akudelele futhi ngokuthi mhlawumbe wakufica unjani, wafika empilweni yakhe unjani, as if bekungafanele yini enze ushintsho because usewu-husband. Mina ngiyadideka, bengithi kunokuthula le esiphaki because yabo, because bengithi kunokuthula. Ngisenjalo ngithi kunokuthula ngabe ngakhumbula ukuthi ngihleze ngibona umamkhulu mayekhuluma, kakhulukazi mayezokhuluma nomayeni. Unalento eyayenziwa uSibiya laphaya kulaphaya ebuzwa imibuzo, ekhuluma izinyakazo esitulweni, sibona ukuthi lo baba lo wayesakhuluma iqiniso. Ilento lo umayeni umacele abanayo mayekhuluma ngomayeni, uvele inyakazo Nkosi yami, ubone nje senjabulo isishabalele.
asazi ukuthi ucikwa yini kahle kahle. Kahle kahle emcika ngempela yini? Ucikwa ukuthi uma yena ukwazi ukutshela u-husband wakhe izinto njengoba zinjalo. Ucikwa ukuthi mhlawumpe uma yena uzomtshela abe nethoni ephezulu bebuye behleke. Ngoba leyo ukuthi uhluphe yena uma yena ufika nenesiphi. Like uma yini asingeke size sisho ukuthi usemoshe usuke esiphi ngoba kukude kakhulu. Ngoba phela sengisho ukuthi abantu ababonana egcekeni ibona abantu asengathi hey khawuyalimosha usuku ngoba ngithe ngimbona ekuseni ngambone nje. Ababonani. Hawu. Khona enye into nje exoxa lapha ku-season 7 uma yini yabo wenza kokusahlayana kufakwa ulwandle wathi uMacele stay in your lane. Lapho vele kwilane yakhe le ey'timeleni kwasho yena. Namhlanje sizolele uMacele sethi umuntu oqala uma yini useney'nkinga nama-challenges okuba ugogo onabazukulu. Isikhathi sihambile wamnika isikhathi sokuthi abayilwe lento yokuthi who is the original first wife. Umnikile yena wangeza-ke esitikini umbizile wangeza. Manje usekwenye indawo yena usefuna ukumbuyisela emuva. Sizothini-ke? Ayisilona uchuku lento mina ngibona nje ifana nochuku. Nakhona ukuthi kuyahlanganwa bengakhulumi ngaye. Mase ngasekho sebeyakhuluma ngaye. Mase baphendula futhi abasathandi. Hayibo ayina peace lempilo le. Sisalandela ngempela msengibuza ukuthi inkinga yini? Umlandeli wakhe. Okay? Cha phela siyabalandeli beshow njengoba siyabalandeli beshow vele ke sigadile ukuthi bathini kodwa sengiyabuza ukuthi uma inkosikazi ngayigadelana impilo yomunye kangaka yini futhi ezoba nama conversations nje afaka lo munye kangaka uyaba entertainer nabo. Mase ngithi uyaba ukhona nomunye number 2 kule ndaba lena naye nje igama lamayeni aliphela emlonyeni wakhe. Siyabonga yibo bama-fans kamayeni. Nasemzombe kunoThini Mayeni. Ngiyayidlalela mina bengizoyikhuluma ukuthi lento le yesithembu yonke ayinayo peace. Iyona ndlela engiyibona ngayo ke. Ngiyabonga support we guys, bye.